udumo kuNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye Jesu Kristu inkosi. Ngizocela ukuthi ke siqhubeke. Ngiyaxolisa MC ngiyabona ukuthi asukuma ngesikhathi ngoba vele kuphutshwa kule yankonzo esiqale ngayo kodwa kufanele sikhuleke ngicela asikhulekele Nkosi Khanyile phakathi kwethu ungwane phansi isandla kengwane khona bazoletha imayiki kuwo linda futhi phakamisizwe engwane ngoba ngiyarekhoda la ngicela nomunye nje mayicela ukuthi akhuleke aphakamisizwe. Ngiyabonga Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu namandla ukuhlangana kule ndawo. uNkulunkulu ongcwele ukuzozwa izwi lakho, uNkulunkulu wami nokuhlonishwa ngokomsebenzi bakwethu ongcwele osibeke kiwo. uNkulunkulu wami ongcwele ukwalusa izimo zakho nokuzipha ukuyiphakela izimo zakho kwithuba elihleleni lokuba Nkosi yami sihlonishwe nathi. uNkulunkulu wami kunomsebenzi ongako sithembele wona egameni leNkosi yethu Jesu. Mana nomgcotsho wakho uNkulunkulu wami esemi ukusondla uNkulunkulu wami ngelizwi lakho njengalokhu nathi sondla abantu siyadinga ukondliwa egameni likaJesu waseNazaretha. Qhubeka uNkulunkulu wami namandla akho, sikhulekela ukuthi-ke Baba konke uNkulunkulu wami esukufunda kule ndawo kuhlale ey'nhliziyweni zethu nasengqondweni zethu. uNkulunkulu wethu ongcwele kusiphe ukukhula nokudepha konke uNkulunkulu wami ukuzizwe lakho uma silaba osami singaliphambanisi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Qhubeka uNkulunkulu wami nathi kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Uyinkosi ephakemeo sakhuluma ngokuthi icebo likaNkulunkulu lidala siphezulu kwesihlokonyana ke esithi saphethwa umhlaba ongakasekelwa. Ngenxa yokuthi icebo lakhe ekuqaleni sikhulume ngalo laphazamiseka-ke ngoSathane ensimini yase-Edeni. Wayesekhetha uNkulunkulu ukuthi abuyisane nathi ngokufa kwendodana yakhe ukuze icebo lakhe lifezeke. Ngicela ukuthi ngidlule kwabaseKolose chapter 1 verse 22 kuya 23 othi nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa ukuba animise ningcwele ningenasisihla nacala phambi kwakhe. uNkulunkulu ke ukhetha ukuthi abuyisane nathi ngenxa yokuphazamiseka kwecebo lakhe ensimini yase-Edeni. Wabona ukuthi iyodwa indlela azokwenza ukuthi abuyisane nathi ngayo ukuchitheka kwegazi lendodana yakhe, ngoba uzamile ukuthi abantu babuyisane naye negazi ley'mbuzi, igazi ley'nkomo negazi lazo zonke izilwane, kodwa akwenzekanga. Umuntu ubebuya esonweni.
Kwabiza ukuthi-ke uNkulunkulu achithe igazi lendodana yakhe. Uzokhumbula ukuthi ngithe igazi likaJesu ngongcwele. Ngicacisile ukuthi ngisho ngani lokho. Kusho ukuthi umuntu ukwazi ukunqoba ngoba enobuNkulunkulu kuye. UbuNkulunkulu umoya ongcwele ngoba uyena sinikeze yena ukuba phile phakathi kwethu. Athi kuverse 23 kwabaseKolose 1, uma kambe nihlale ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli elazwayo, elashunyelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo mina Pawulo. Ubuyisana nathi uNkulunkulu ukuze sibe ngcwele uma sisekeliwe, sigxilile, singagudluzwa ethembeni levangeli. Ngoba kuhamba umuntu uma engagxilile agudluzwe. Ziningi izinto ezisigudluzayo ethembeni levangeli. Imindeni yethu, ibandla, amalungu ebandla. Ngiyadabuka ukusho ukuthi sike sigudluze nabafundisi abasibolayo. Uma ungathatha indaba kaHana, uyabona ukuthi uHana uNkulunkulu wayenaye. Ngoba uma uHana eya ethempelini efike eguqe ekhuleka, kodwa izwi lingaphumi inyakazisa umlomo kuphela. Ithini incebo kaNkulunkulu? Ithi mama akusiyona indawo ukuthi uphuze utshwala uze kuyo la. Yabona uba umuntu wayolimala, kwakufanele alimale. Umfundisi akutshele leyo nto wazi ukuthi awuphuzile wena. Kodwa waqhubeka, wachaza wathi hayi Nkosi yami ngiphuzile. Kodwa kungenxa yosizo olungibambile. Ngiyahluleka ukuthandaza kuphuma izwi, ngize ngithandaze ngenhliziyo ngenxa yosizo. Yena lo muntu omlimazayo ngokwethu thina abantu ukhiye. Masikufunde lokho bazalwane njengabaholi ukuthi singokhiye empilweni zabantu. Uthi-ke emva kwalokho kuverse 17 kaSamuel 1 chapter 1 uthi makube kuwe njengokucela kwakho. Ukubuhana wadikila, wathi umfundisi usengenze nje wangenze nje waphuma wahamba, ngakumntwana kamtholayo. Lo mpristi uyena ukhiye mayesechazele ukuthi makube kuwe uJehova kenze kuwe njengokucela kwakho. So ke sinikwa amandla njengabefundisi nabefundisikazi ukuthi izinto esizishoyo uNkulunkulu azenze. Akhumbula izolo ngikhulume ngo-Eliya. Eliya wasukele kanti wavele wavala izulu esikhaleni. Kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu amvumele. And uNkulunkulu zafa iy'lwane, bafa abantu, isomiso. Iminyaka emithathu nowafa. Ucabanga singaphila kanjani friend afeza amazengelo. Wayithulela kodwa uNkulunkulu. Kwaze kwasho yena uEliya wathi alinge manje. So uNkulunkulu usithembile. Ngakho asiziqaphele into esizikhuluma zingasixabanisi naye ngoba uzophoqeleka ukwenza lento esesikhulumile. Ngikhumbule enye into wakwayisho kimi leyo nto leyo. Wathi ngingayi kumuntu okwakufanele ngiye kuye ngoba kuzofanele ayenze into engizoyisho. Wathi ngingayi. Ngangayisho lo nto le indaba le ndawo elengale. Ukuthi indawo engale ngokothango sayithenga eyethu la ekhaya. Kodwa sesiyithengile bavela abantu abakhona. Yayinomnikazi wayo ebaqhubisile. Banele bezwe ukuthi sithengwe yimina, ithi manje sidekele ebandla. Bavele wakha le ndlu uma uphuma nje ujike ukuthi uzoyibona le ndlu yavele wakha yona. Kule ndawo engiyidayisela. Babengasusiwe, babeyekiwe bona banendawo yabo. Bangidayisela leyo vele wazokwakha le ndlu manje. Kathini umfundisi uZulu ebabuZulu ufuna sambo ukhona mbeka sambe solixoxa udaba. Savumelana ebusuku wathi uNkulunkulu ungayi. Kanti angiseyena noNkulunkulu mina. Angikwazi ukuyilwela izimpi zami. Ngoba uzohamba uye lapha ngokuhlungu benhliziyo uzokhuluma amagama okuzofanele ngiwenze. Mase ngiwenzile bazothina abantu, bazothi yathakatha. Wafika uNsibandlela wakhuluma kanje, wafuna umuntu noma kwenzeka ukuthi. So musubuya ngoba uzokhuluma ngokuhlungu benhliziyo bese ngiphoqeleke ukwenza izokhulumile. uNkulunkulu awasho kimi lawo mazwi ngakho bese ngakhohliwe ngoba ngiyaqhubeka usewavusa. So ke thina uNkulunkulu sethembile njengesithunywa sakhe nomdotshwa wakhe. Izwi olukhulumayo uzolenza. Kodwa qaphela ukuthi yini elikhulumayo.
khumbula ukuthi ngitheni, usenzisa izinto azifunayo, asenze sizithande, sizenze singekho aware. Ngakho qaphela-ke into ekhulumayo njengomholi webandla. Lento ekhuluma kumzalwane. Awukhulumi noma yini noma kanjani kumzalwane ngobuhlungu enhliziyo. Ngoba leso siqalethi sohlala kuye. Aphume ethi umfundisi usendaweni ethile wangiqalekisa izinto uma zingasalungi. Bese bethini abazwana naye nabahambisana naye. Sekungcolile igama levangeli. So kungcono ukuthula ungasho lutho ukunokukhuluma bese uyona. Ingenze lento nini bangekhona izolo ukuthanda ekhaya lethu. Labantu abathanda ukufaka lama emoji opopana. Ake nje okujwayelekile ngibhalanga ngimthumelele isithombe umuntu. Wathini umuntu akuphendulanga yena uphendulelwe. Umama yena azange ayenze lento. Umama umuntu wakhwela wadilika umuntu. Thema isekhwele wadilika ngehla lathi lelizwi ungaphenduli. Hayi ungaphenduli thula ke ngamanje uyeke. Vele ngayeka. Kunzima ukukholwa. Ngeke ngikhohlise. Ngoba ingane le ikhwele yadilika ngifuna ukusho amagama ewashiya. Kodwa engakusho nje vele abahlaza ngathi ngiyayazi ukuthi ikhuluma nobani. Kodwa ke angishintshe uNkulunkulu angishiye kanjalo. Akulula ekhaya lethu. Mhlawumbe ngibona ngathi kulula nje. Ngoba kufanele ngiyakuyena lapho ophendulayo ngibe ngi-right ngimphendule kahle. Ngingabonakala ukuthi khona umuntu bese ngehle ngamagama abuhlungu ukuze angabe bikhozoza wakhuluma kanjani sibandekile ngimenzeni kanti hayi khona sengilimazile. So kufanele ngibe hayi akulula ngeke ngimkhohlise. Kodwa nje ke kuhle ukulalela bathiwa ngithule ngingamphenduli ngoba kuyena lo owenze lento. Ngoba inkinga yabantu abazi ukuthi bawafaka kanjani ama-emoji kanti ukugada umunwe wakho umuntu ngezela i-VN noma yini avela kuqhamukonke. So mawashelela nje umunwe wathinta enye i-emoji singenile ekhaya lethu. Kulula nje manje umuntu avela aphike. Into ebuhlungu abantu baphika athi azange akwenze. Kanti i-technology le ayinamanga ukwenziwa. Umuntu uzolahlelwa nje esifogweni ukuthi uphikile ukuthi into uyenzile. Ebe ngempela engazi ukuthi uyenzile. Musuphika, xolisa okungcono. Ngoba manje uma uphika ufika phambi kwesitali sokwahlulela usubona wayenza sekuletha usakwazi ukuphendula. Ushele emoji engenamsebenzi. Uzosha futhi phela ngokuqamba amanga wathi awuyifaka. So ke ngiyafisa abantu ngathi bangakhula bayazi lokho. Ngakho ke sidinga ukwazi ukuthi uNkulunkulu ubuyisane nathi ngenyama yendodana yakhe. Kodwa thina kufanele sihlale sidlulile kuyena sisekeliwe. Singagudluzwe ethembeni levangeli esalizwayo. Ngoba siphila nethemba bazalwane. Sathana ngakhokhobela ngelinye ilanga ikho ukuthi khona lento khona. Ithi kodwa khona lona izulu. Hayi usathane lo hlala ethembeni. Izulu likhona ngempela. Ubuka umuntu oseduze kwakho wazi ubona umfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhona. Ubone izihlahla zenziwe uNkulunkulu. Ubuke inkanyezi. Uthi lezi inkanyezi esibona uzibiza ngamagama. Zinamagama nje wazinqoba zingaka. Uthi mayiseyibiza kusani neyodwa ngenxa amandla. Funde lapho kuverse 40 kaIsaya uchapter 40 kaIsaya ngicela ukuqala kuverse 26. Uzomuzwa ethi ubani odale zonke lezi ibandla lezulu ngilibiza ngekhwepha zami bize ngimlonke. Ngilibiza ngamagama. Manje ucabange ukuthi uNkulunkulu ungamfanisa nobani? Njobe ngilosi ngithi ngilosi. Njobe inkanyezi zinqoba zingaka. Wazi amagama azo zonke. Yikho nathi wasengamabhiliyoni emhlabeni wesazi sonke. Lithi iBhayibheli ucabanga ngathi sonke ngesikhathi esisodwa. Bona ukuthi uNkulunkulu uhlakaniphe kangakanani nengqondo engakanani. Asibazi abanye abasenkonzweni njengathi kodwa usizwa sonke abone nabonayo ababulala abantu abadlwengulayo same time yonke into uyayibona. uNkulunkulu esimkhonzayo. So ke kufanele sizibone sinenhlanhla sabelwe ukukholwa okufana nalokho. Ngokubeka kucace lapha ngithi abaseRoma 12 verse 3. Ngoba lebaseThesalonika bengikhulume ngabo. La ethi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Akusikhona kwabantu bonke.
nilibhekile ngisho waseThesalonika besibili chapter 3 verse 2 uthi nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi ngokuba ukukholwa akusikho kwabantu bonke. So masimbongeni uNkulunkulu ukuthi uyambulile insindiso kuwe nawe ngoba kayambulanga kwabanye and ngeke sisazi isizathu endizothatha kayambulanga hayi ngoba bonile ngoba sonke sikhule sona and ngesikhathi sona lishonga igama lethu ezulwini ngoba sazi vele sesikhethile. Ngakho-ke mbonga uNkulunkulu ngempilo yakho ngoba kusinga ukuhlakanipha kwethu ukuthi siyakholwa kodwa ngoba uNkulunkulu wasikhetha ukuthi simkhonze. Wenze njani? Wasethemba. Asiqhubekele thina-ke masikhethwa sengishilo lapho sizakhethwa kanjani sakhethelwa izinto ey'ntathu ziwu-3 izinto esikhethelwe zona. Sakhethelwa ukusindiswa, sakhethelwa ukungcweliswa, sakhethelwa ukukholwa iqiniso. Lokho sikutholile lapha kwabase-Efesu. Sakhethelwa ukungcweliswa, sakhethelwa ukukholwa, sakhethelwa ukusindiswa. Uma kushoda okunye kwalokho esikhethelwe khona sisenkingeni. Akubona abase-Efesu abaseThesalonika besibili chapter 2 verse 13. Kepha thina simele ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ngokungcweliswa kamoya nangokukholwa iqiniso. Izinto esikhethelwe zona lezo. Khumbula ukuthi sithe uNkulunkulu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Athi uJobe 42 verse 2 ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakubinza icebo lakho. Ibiphela kanjalo-ke inkonzo yokuqala sisingena-ke kule yesibili yosuku yesithathu ngokwemvuselelo. Leli izwi elikuJobe 42 verse 2 ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakubinza icebo lakho. I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. Akekho umuntu ongavimba icebo lakhe. Khona lento befundisi ekhulunywayo abadumisi bethu emabandleni ethu. Ngiyacela ngingelutho anginazo ebandleni lakho oluholayo. Ngikhuluma nani nodwa enilabo befundisi. Sikhona ku-YouTube, sikhona ku-WhatsApp abazoyilalela inkonzo. Ngicela wonke nje umfundisi ongilalelayo noyongilalela after 2 years ngoba ku-YouTube izihlezi lezi zinto ezikudluka. Ake siwakhuzeni ama-worshipers ethu ayeke ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwenza yonke into akakwazi ukuyidumisa. Bavele bathi wenza konke uNkulunkulu uhlulwe ukuyidumisa. Hayi ngiyafisa Nkosi yami. Yazi vele uma ngizwa umuntu esho njalo ngishwabane. Ngingazi ukuthi ngizothini. Kwenye indawo bese kuyo lenyanga kaSeptember bafike bakusho. Ngashwabane. Ayikho into ehlula uNkulunkulu nokuzidumisa. uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa. Akusikhona ukuzidumisa kaNkulunkulu ukuthi akushaye ngesifo aqede ukukushaya mawukhuleka akuphilise. Ubonga bani? Athi ubonga yena akazidumisile mayenze njalo. Ngiyabuza befundi akayidumisile. So sisho kanjani uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa? Sisho kanjani nje lo uNkulunkulu ukwazi kwenza konke akakwazi ukuyidumisa? Ngesikhathi abako-Israyeli beseGibhithe mawulifunda kahle iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayikhonka inhliziyo kaFaro ukuba ngabadedeli abantwana bakwa-Israyeli ukuzenze zonke lezi nhlupho ngoba efuna ukwaziwa umhlaba wonke ukuthi mayigoba uFaro unguNkulunkulu onjani. Akusikho ukuyidumisa lokho. Manje yabona-ke asingayivumeli emabandleni angayidumi uNkulunkulu kwazi kwenza yonke into akwazi ukuyidumisa. Bese ethi asisumeni bazalwane sidumise uNkulunkulu senze into angakwazi ukuyenza.
mina ngivele kubuhlungu. Ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza kuphela lapho asisilokhu sithi ukuthi nokuthi ngoba sigamba amanga. Kuzoba buhlungu abantu belahlwe esihogweni balahlela ukuthi badelele uNkulunkulu bathi akakwazi ukuyidumisa. Ngoba kwabona ukuthi akufake esihogweni ukuyidumisa kwakhe ngoba usunamandla phezulu kwakho. Yonke nje into eyenzakalayo inendumiso kaNkulunkulu phakathi noma ngabe iyini kuya ngokuthi uthanda ukuthi usebenzise ini. Ngakho-ke icebo likaNkulunkulu alinakuvinjwa lutho ngoba uyazidumisa ngecebo lakhe. Lona-ke icebo likaNkulunkulu elikwenza ube la kuleseni. Ngaphandle kwecebo likaNkulunkulu ngaba wonke. Abangekho la yilabo uNkulunkulu angazange afune babe khona. Hayi asikhuleka. Ngothi uma ufike ebandleni futhi uzoshumayela unabazalwana abawu200 kufike 50 ngalelo langa kusho ukuthi intshumayelo yami uNkulunkulu icebo lakhe lithi yelo 50. Ukhohle ukugxila kubantu abangekho. Ngoba manje udinga uthethisa abakhona uthi abenzeni mabafikile. Uyeka abantu abangekho awubaboni vele kusho lutho. Wena thana uNkulunkulu ufuna lawo ukhuluma. Ngalengisa isalukazi okuthiwa njalo sasesithi waqedwe intshumayelo ubatshelile umfundisi namhlanje ubatshelile kanti wena gogo awungeni kulabantu abatshelile. Ngelinye ilanga lana izulu wafika yedwa ugogo umfundisi washumayela ngathi ligcwele ibala thela iqeda khona umfundisi wazashumayela into ebuhlungu ukuthi abekho labo abantu abashumayela. Hayi kufanele sazi ukuthi uNkulunkulu uyicebo lakhe bafundisa ukuthi sikhona la. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. Icebo likaNkulunkulu sithela idala lahlelwa ungakabikho umhlaba. Futhi okufanele sikhumbule icebo likaNkulunkulu alisoze laphela. Hayi ngeke liphele lingafezekile. Ngakho-ke wena zazi ukuthi ngowecebo likaNkulunkulu. Uma ungowecebo likaNkulunkulu bazokwenza konke abafisa ukwenza ngeke bakwenze lutho. Yazi ngeke bakuqede ngoba ungowecebo likaNkulunkulu. Bake baphosa uDaniel emphandweni ngonyama bethi bayaqeda ngaye ngoba ungowecebo. Wafika inkosi ngasekuseni yambiza yamkhipha. Yathi laba bebemmangalela kube bona abaphoswayo zabadli amabhube sabadli zabadli ngonyama. Ngoba wecebo ngeke umenze lutho. Kunalokho umkhonto obukhomba buyojikela wena ngoba ungowecebo. Icebo likaNkulunkulu bazalwane kwangathi singahlala kulona. Ngoba icebo likaNkulunkulu liyikho konke ofisa ukukwenza. Makusecebeni likaNkulunkulu kuzokwenzeka. Yikho-ke sithi icebo likaNkulunkulu lidala lahlela ungakabi khona alisoze laphela. Ukhumbule ukuthi wena ngowecebo likaNkulunkulu. Mayethi uNkulunkulu Jeremiya 1:5 ngingakakubumbi ngakwazi. Awuzuqedwa-ke abantu ababunjwe izolo. Hayi ngeke bakwenze lutho ngoba ungakakubumbi wena wakwazi. Uthi-ke uJoshua 1:5 akuyi ubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokhu nganginayo uMose kanjalo ngiyakuba nawe angikukuyeka angikukushiya. Amazwi akhulunywa uNkulunkulu kuJoshua athe ngiwakhulume kini namhlanje. Wakhuluma kimi izinto zinzima ngijekeliwe ngajikelwa umfundisi ebengithi ngihamba naye. Ngajikelwa zajika izinto ngakhala kuNkulunkulu wakhuluma lawo mazwi athi ayubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokhu nganginayo uMose ngizoba nawe. Ngaqina idolo ngami isibili ngathi ngiyabonga Nkosi namhlanje uthi angikutshele ukuthi akekho umuntu oyoma phambi kwakho wena ungowecebo. Hlala ecebeni likaNkulunkulu noma ke wagudluka kulo hayi bazoma-ke phambi kwakho. Hayi bazoma kodwa wena usugudluka ecebeni likaNkulunkulu. Nenkosi uJesu ushile emlekezweni wakhe wokugcina ehamba
lo esithi Great Commission kuMatthew 28:20 uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho, bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni komhlaba. Isethembiso unathi uJesu izinsuku zonke kuze kube sekupheleni komhlaba, but only if sibafundise ukugcina konke asifundise khona. Inkingi ilele lapho. Mawuqala kahle lapha kuverse 19 uthi hambani nitshumayele ezweni lonke nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Bese verse 20 nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bese bhekani mina nginani insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Mawenze lezi zinto ezimbili ufika lento engake ngayikhuluma, mhlawumbe omunye wenu bafundisi uyangena ngenkinga engaba kuyona. Sasihlangene la eminyakeni ephambili ngisanduqala sawazi unyaka esiyangena indawo yokubhabhadisa emlonyeni sixoxa nabafundisi bala ebandleni. Sengithi-ke mina hayi ngcono mina uNkulunkulu mhla engibiza akazange angitshele ngibhabhadisa abantu, ngenza lokho uNkulunkulu angitshela khona. Ngayisaxoxa nje kwadlula ebusuku kwavele kwaveza uMathewu 28 qala lapha kuverse 17 no-18 othi-ke hambani niyezweni lonke nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho nginani insuku zonke. Ngathi mangiqeda ukufunda lelo zwi ephusheni ngaphaphama, ngathi mangiphaphama kwathiwa ngikuthumile nawe hambe ubhabhadisa abantu. Mhlambe nawe ukazibhabhadisa umuntu ngoba uthi awuthunyiwe. Angisho ukuthi hambe ubhabhadisa ngoba nami ngatshelwa ngicabanga lokho. Kodwa mawulalela uthi uzoba nathi izinsuku zonke kuzobe sekupheleni kwezwe uma siphuma siyoshumayela okholwayo simbhabhadise. Bese siyabafundisa ukugcina konke esiyalwe ngawo. Yena kuzonjani uzoba nathi insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngakho-ke uJesu usithembisile njengoba nakuJoshua 1:5 uNkulunkulu wamthembisa uJoshua wathi akukho kuyoma phambi kwakho njengokuba nganginaye uMose nawe ngizoba nawe. So uNkulunkulu engakuthini ubani ongamelana nathi? Ubani ngempela ongamelana nathi? uNkulunkulu engakuthini inkinga yethu yodwa amehlo ethu awavulekile. Sidinga ukuvulwa amehlo. Washo njalo Elisha encekwini yakho uGehazi. Mayithi yaphuma uGehazi ekuseni ubona amahashe agcwele abazungezile bashaya uvalo. Wathi Elisha hawu wazobona basihlasele. Akazange akhathazeke uElisha. Wathandaza wathi Nkosi ngivula amehlo abone ukuthi abanathi baningi kunabo. Vela vuleka amehlo Elisha wabona amahashe omlilo-ke manje asezulwini aqaqela intaba yonke wasemisini. Inkinga yethu amehlo awavulile. uNkulunkulu sithandaza asivula amehlo sibone ukuthi umkhulu nathi kunosezweni uzoba nathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Usathane kodwa ngeke ayeke ukuzama ukuvimba icebo, kodwa wecebo akavinjwa lutho ngenxa yecebo. Bazohlupha bakukhathaza, abakhathazi wena bakhathazele icebo elibekwe kuwena. Mawususa lona uzoba umuntu nje phaqha, kodwa makukhona lona hayi uyinkinga kusathane, hayi uyinkinga kusathane. So yazi ukuthi kubekwe into enzima kabi. uNkulunkulu ubeka icebo lakhe wayesethi alinakuvinjwa muntu. Ngesikhathi ethi alinakuvinjwa likuwe usho wena ukuthi wena awunakuvinjwa muntu. Walikuwe phela leli cebo. So uvimba wena uvimba leli cebo. Ake sihlalele ecebeni likaNkulunkulu. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazeni iqiniso. Inkinga yakhe yodwa akakwazi ukufinyelela kubo bonke ngendlela afisa ngayo. Yikho ethathe thina wasiqoqa ufuna ukusebenzisa thina ukuze afinyelele. Sinecala-ke manje sikwazi ukufinyelela ngathi sikhona kufanele sivume ukufinyelela. Uthi-ke i-Great Commission ngithanda nekaMark 16 ngoba khona ekushoyo okujulile
Ithi kaMark 16 verse 15 kuya 20 wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Inkinga esinayo-ke le bazalwane, shumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo, hhayi kubantu kuphela, kuyo yonke into edaliwe. Udaleni uNkulunkulu? Udala iy'hlahla, udala utshani, wadala izinto esiy'tshala emasimini. Ummbila izinto usutshalwe uwena wayikhaba, kodwa udalwe uyena. Usuyikhaba lo mbila, akusiwona ummbila wokwenza izinto ezingalungile, usuyihlathi. Bangena khona abantu empilweni womuntu balala. Sishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Awuzuthi uma uhlakule ensimini ukhipha ukhulu, kuvela into evelayo ephazamisayo, uzokala umzalwane senxapha, uzokala umzalwane sethuka inhlamba, uthi lombili. Sishumayela kukho konke okudaliweyo. Ake siyilandelele leli gama khona so-understand ukuthi kuthiwani uma kuthiwa konke okudaliweyo. Mawufunda izwi lenkosi abaseRoma 8 verse 19 no-21 lithi, ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Yabona ukuthi akukhulunywa ngabantu la, kukhulunywa ngento edaliwe, iyalangazela. Yabona ilanga leli eliphezulu lilangazelela ukukhululwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Selikhathele ukubuka abantu begebengana, bekhuthuzana, bedubulana, bengena endlini bethi ababona, umuntu angene nomfazi womuntu, angene nendoda yomuntu. Likhathele ilanga likaNkulunkulu, liyabuka. Inyanga ebusuku ney'nkanyezi ziyabuka. Edonso lomntwana wabantu ofakwe ehlathini edlwengulwa, liyabuka ilanga ezulwini. Mhlambe nje namhlanje umfundisi wadlwengula isona okazozivuma ungakakhona. Angazi ngiyelanda la sengiyakhona manje. Mawufunda incwadi yeSamulo chapter 20 kukhulunywa ngokwahlulela. Uthi uJohane, ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sokwahlulela. Akulona iphutha ukuthi wabona abafile, uthi wabona abafile abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sokwahlulela. Mawufunda uJohane 5 verse 24 uthi uJesu, ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lamakholwe ngongithumileyo udlulile ekufeni wangena ekuphileni, okungikuthi umuntu ongakholwa ufile. Uma-ke ngosuku lokwahlulela kuzohlulelwa abafile, uthi uJohane umpostoli, ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sokwahlulela, ney'ncwadi zavulwa. Asizuhlulelwa thina abangcwele, sizobe sihlulela. Ufunda incwadi kaJuda chapter 1 verse 14 elithi uNkulunkulu uJesu yoza nabangcwele zohlulela umhlaba. Hayi sizohlulela. Uzohlulela indodana yakho edla ama-drugs namhlanje, kodwa uzohluleka uyihlulela uma ungazange uyitshele. Mfana wami, ngathi biye utshwala ulalelanga nasi isikhona. Uzohlulela ubaba wakho okuzalayo, baba ngathi yeka amadlozi awufunanga ukwayeka nasi, ngoba singasekho isihe, ngoba ngale kwethu akusebenzi ukuthi wazala ubani emhlabeni, ngoba kuzobe sekudlulile okwasemhlabeni. Asimkhonzeni uNkulunkulu, ngoba uma unamahloni uhluleka ukuhlulela ubaba wakho, ukuthi wamlandela ongena nasibukweni. Ngakho-ke kuthiwa iy'ncwadi zavulwa, nenye incwadi evulwa ingeyokuphila. Lesikhuluma ngayo kuthiwa amagama alotshwe umhlaba ungakasekelwa. Uthi umbuzo wami, lezi ncwadi ezinye ziphumayo ezivulwayo yizo phela lezi ezibhalwe yindalo. Indalo iyaloba, indalo iyabhala. Lezi zincwadi zibhalwe yindalo, njengoba limile ilanga libuka lilangazelela ukukhululwa kwabantwana bakaNkulunkulu, linamafayela liyabhala. Lenye incwadi yokuphuma elangeni.
enye iphuma enkanyezini, enye iphuma ehlathini owalala kulo noSibanibani, enye iphuma etsheni owancika etsheni noSibanibani. Ayizophuma incwadi bafowethu. Kuhle ukuvuma isono kunamhlanje, ngoba izincwadi zizovuka bese kuthiwa ogama lakhe lingafunyanwa encwadini yokuphila uPontius Kogwenya. Lezi ncwadi ezinye zivulwayo. Hayi, ngizoninika lelozo. Noma mina ngiphathwa ngoshumayela into esezweni engeke ezweni ngayikhuluma. Manje ngiyamangala ukuthi hawu, iyabhala indaba uzothola khona manje. Uthi kuJesu Marko 16:15, hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Roma 8:19, ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Verse 20, ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze, kungengantando yakho kodwa ngayo owakubekayo. Okudaliweyo kubekwe phansi kobuze, isho ukuthini lento? Ufuna ukukhuluma amathembiso wayezosiwajwayela. Uma thina madoda ngoba singamanungu uze ukuthi ufuna ukuthetha amanzi welume uro qhamuka umuntu wesifazane ethele kuwe khophozele yena. Yayibona lo izochaza ubuze. Isihlahla sibekwe phansi kobuze ngoba mawusucabanga ukuganga ubuka ihlathi donse umuntu umfake ehlathini lizokhuluma liyabuka nje lithu lelo lisho lelizwi ngokuba konke okudaliweyo kubekwe phansi kobuze kungengantando yakho kodwa ngayo wakubekayo. Ngamanye amagama ngingaba isihlahla wena wongaba yilanga ubuke konke amanyala awenziwe emhlabeni ungathokozi. So yonke into edaliwe ibekwe phansi kobuze. Mhlambe kuleya moto leya walala khona nomuntu. Yebo imoto edaliwe uNkulunkulu kodwa yakhiwe ngezinto ezidalwe uNkulunkulu. So nemoto iyabhala, iyaloba ukuthi uSibanibani balalele lakini. So yonke lento ledaliwe ibekwe phansi kobuze, kusho ukuthi ibekwe endaweni la ingeke icashe. Ukuthi ngithethe umuntu osozama eyithele uyacasha. Ayikwazi ukucasha, iyabuka wonke amanyala awenziwa indalo kaNkulunkulu bese iyabhala. Hayi sisaya bazalwana sivumeni izono ziyavuma izono. Verse 21 kaRoma 8. Ethembeni ukufuna ngwathome ngomani mase ethembeni ufuna ngiqalela ake ngibuyele ku verse 19. Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu, ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze kungengantando yakho kodwa ngaye owakubekayo, ethembeni lokuthi nakho okudaliweyo kuyakukhululwa ebugqileni bokubhubha kube ngukukhululeka kwenkazimulo yabantwana bakaNkulunkulu. Nanso-ke indalo iyakhala, indalo iyabubula, indalo ibekwe phansi kobuze ijaha usuku lokugcina ukuze kukhululwe abantwana bakaNkulunkulu, ngoba naye ifuna ukukhululwa, ikhululekile, ibekwe phansi kobuze. Indalo lento eyibonayo ayithandi. Umuntu avela akhipha isibhamu ladubula umuntu uphele kanjalo. Ilanga elibuka leyo nto lithini? Imnandi leyo nto. Ngoba nabantu abasuke bekhona lapha abanye basaba ngisho kofakazi ngoba sathi bazobulanga. So indalo ibekwe phansi kobuze ethembeni lokuthi mhla kukhululwa abantwana bakaNkulunkulu naye okhululwe kunje ekubeni. Awulalele kahle ukuthi indalo iyaloba. Jeremiah 22 verse 29 kuya 30. Bazalwana umhlaba uyaphila. Ayikho into edalwe uNkulunkulu efile. Uthi ke uverse 29, lizwe yizwa izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi lobani lo muntu ukuthi akanamntwana, umuntu ongayi ukuba nempumelelo ezinsukwini zakhe, ngokuba umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide
akayikuba nampumelelo yokuba abe esabusa kwaJuda. Lizwe lobani. Yabona umhlaba uyabhala. Ukhona uphethe lesingisi la eduze. Ngibhalanga le nto ngesingisi. Ayekho uphethe lesingisi. Ngiyacela ngisifundele Jeremiah 29 so 22 verse 29 and 30 kakhulu nje u20 lakuthiwa lizwe izwi likaJehova. Ya u29 no 30. Siyabona. Listen to this message from the Lord. This is what the Lord says. Let the record show that this man, Joachim, was childless. He is a failure. None of his children will succeed him on the throne of David to rule over Judah. Earth, hear the word of God. Earth, umhlaba, lizwe, umhlaba, yizwa izwi likaNkulunkulu. Bese ke ukuphinda ube state khona lento engiyifunayo ngiyithandile la kulelo humo. This is what the Lord says. Let the record show that this man. Ngiyabonga. Let the records show. Lento ukuthi umhlaba uyabhala kunama records. Let the records show that this person doesn't have a child. Lo muntu akanamntwana. Mhlambe nje kuthiwa akabhale ngoba wenzani wahoshulisiswa ekhonsingane toilet. Umhlaba njalo uyabuka uyabhala. Wahoshulisiswa. Lobazalwane. Lithi izwi lenkosi ekugcineni izincwadi zavulwa. Kwasekuvulwa yodwa yokuphila. Lezi ezinye ziqhamuka kulezi izinto ezidalwe emhlabeni ezibekwe phansi kobuse. Uyahamba phezulu komhlaba uyaloba. Ubufakazi obuhle uJesu efitho wesifazane ophingayo. Ayithe mfitha bemletha kuyo. Mabefika bathi Nkosi ngomthetho kaMose lo muntu ufanele ukhandwa ngamatshe. Lithi iBhayibheli uJesu wenzani? Wafola waloba. Eloba kuphi? Bazalwane ngiyalithanda iBhayibheli kodwa liyahlangana bethi khaxa. Phela kodwa ngeke lihlanganise umoya kaNkulunkulu ungekho. Ngoba kuthathwa ivesi elileli lihlangane nelile bese liletha isense. Akubhaliwe ukuthi uJesu wayithini namangazi. Kodwa lithi uJesu waloba. Wathi mayivuka lapho wathini? Wathi ongena sona kaqala emhlangenge. Okwami-ke lokho engikushoyo. Ngicabanga ukuthi wayebuza umhlaba. Umhlaba laba abantu abala phambi kwami ukhona yini okuclean. Bathi umhlaba ke bese sukuma. Bathi ongena sona. Lithi iBhayibheli kwasuka one by one benze njani? Bahamba. Ngesikhathi behamba waphinde waloba. Mayivuka lapho uthi isifazane bapha bamangaleli bakho na. Uthi abekho. Asethi uJesu nama ngikulahla ngokusona. Akushonga iBhayibheli kusho mina ngithi okwesibili ngicabanga ukuthi wayitshela umhlaba cisha amarekhodi alo wesifazane ngoba ngimthethelela manje. Wena uzovuma ngesono sakho. Lento wayenza phezulu komhlaba. Lento wayenza phezulu kwetshe. Owayenza ehlathini, owayenza endlini, indlu yebo inje kodwa amaplangwe adalwe uNkulunkulu kwakuyisihlahla ayaloba. Bazalwane, ngosuku lokudinga izincwadi zonke zovulwa siphume ndalweni. Iyodwa yokuphila alotshwa amagama ethu umhlaba ungakasekela. Kodwa mawuwa manje, ngibheke ngcwadi amahubo 69. Mawuwa manje liyasulwa igama lakho esiwavuleke ngoba lona lengazi lizovuka. Ngiyacabanga ukuthi amahubo 69. Uma uwa liyacishwa igama lakho. Kodwa lona nini kanje lakho. Amahubo 69
verse 28. Senimvulile nonke. Ngoba manje nizoze nithi kunjani ubani othanda ukusifundela. Mahubo 29. Njalo Mahubo 69 verse 28. Lithi nina mic badumisa. Off. Okay, now susukumini. Nikezeni i-mic baba. Nikezeni i-mic. Nani mnini. Sifundele baba verse 28. Verse 28 ufundeka kanjena. Mabesulwe encwadini yabaphilayo bangalotshwa kanye nabalungileyo. Yezwa ke? Salotshwa amagama ethu umhlaba ungakasekelwa. Mawususindiswa akho gama elilotshwayo kade lalotshwa. Kodwa mawusuwa usuthwenzela umusa seliyacishwa igama lakho. Mabesulwe encwadini yabaphilayo bengalotshwa kanye nabalungileyo. So ke siyeke lento ukuthi sindise ubhala encwadini yokuphila kade wabhala. Wazalwe lesonweni waphila esonweni igama lakho likhona. Uyazi uNkulunkulu ngesikhathi sakho uzokwenza usindiswe. Kodwa mawusuphinda wona ngamabomo ufunelo ngesono seliyasulwa igama lakho. Ngoba lapha umhlaba ungakasekelwa. Ngivulele uExodus 32 verse 32. Sidwalise lento ukuthi igama liyasulwa kodwa kade lalotshwa. Bazalwane asivumele uSathane asule amagama ethu kanti kade alotshwa. Genesis 32. Bible Exodus Genesis laxolisa. Hlale zingidida lezi zincane. Ibize enye ngenye iqondele. Exodus 32. Ngivulisa ngelanga amabomu ngoba ngifuna kusasa nengathi insibando ukukhuluma izinto esingazazi. Ngoba abanye abekho kwiposition yokubhala, abanye sebajwayela bayabhala amangululo. Noma ke ngena ke ekhaya lethu uphinde uyilalele kabusha le nkonzo, usuyirevise usubhala. Ongeke ekhaya lethu nje ngenani bafundisi. Ngidine nginabafundisi aba-over 600 bengithi bazofika bonke labekho. Uqaleke kuverse 32. Bani othanda ukusifundela? Exodus 32 verse 32. Nokho uma ubathethelela isono sabo, kepha uma ungabathetheleli ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo. Mose lo khuluma lokho ufunda verse 33 uthini uNkulunkulu mayiphendula. uJehova wayesethi kuMose, owonile kimi ngiyakumesula encwadini yami. Verse 34. Kalokhu hamba ke uhole abantu uye kuleyo ndawo engakhuluma ngayo kuwe. Bheka ingelosi yami iyakuhamba phambi kwakho, kepha mhlanje ngiyakuhambela isono sabo kubo. Verse 35. uJehova wayesebashaya ke abantu ngokuba benza ithole lelo alenzayo u-Aroni. Yabona. La uMose vukwa isihe sehambe kakhulu nabantu ehlane. Mase benze leli thole. uNkulunkulu sethukuthela ukuthi ngizobaqeda, uyacela uMose ukuthi bathethelele. Mongabathetheleli sula elami igama encwadini yakho. Yizwa lo, sulela igama utrade ngegama lakhe encwadini ukuthi uJehova owonile kimi engiyosula igama lakhe. Ngoba amagama wena Mose awonile. Namba abantu abonile hamba nabo base bashaya endleleni. Amagama ethu alotshwe umhlaba ungakasekelwa. Savuka senza izono, saphila senza izono. Wawusefela usindiswa khona. Musuhlehlele emuva ngoba lizocishwa igama lakho. Kanti kade lapha. Amagama wabhalwa mawusindiswa. Abhalwa umhlaba ungakasekelwa. Ngifuna ukucacisa leyo. Liyasulwa igama. Bese lithi ke ngaleli sambulo. Wonke umuntu ogama lakhe lingekho encwadini yokuphila uphonswe emlilweni, uphonswe esibhobhweni, umlilo uvutha isibabulo. Lapho ke bazalwane
asibahola abantu ngeqiniso, silazi icebo likaNkulunkulu ukuthi yena uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Ngoba indalo iyabhala, umhlaba uyabhala, ilanga liyabhala, inganyezi ziyabhala. Uyenze ebusuku lento noma uyenze emini, indalo yakhe igcina amarekhodi. Incwadi ziyovulwa ngosuku lokwahlulela. Kuthi-ke lebe siyithinta lo bani lo muntu ukuthi akanamntwana, umuntu ongayi kuba nampumelelo. Abana mase kusho uNkulunkulu etshela umhlaba, kwabhala umhlaba ukuthi ngeke uphumelele, hayi ngiyakukhumbula kusasabeka izandla ngegama likaJesu, amazinto ezikhulunyiwe zisuke, sivala ukhondolo. Ngeke ulivala ukhondolo oluphuma kuNkulunkulu, lovalo oluphuma kubantu. Yithi-ke izinto ezidaliwe zibekwe phansi kobuze. Ake sibheke ezinye izinto eziphilayo ezidalwe uNkulunkulu. Maku-1:14 verse 5 kuya ku-7. Unani wena lulwandle ukubaleke? Ulwandle kanjani lwabaleke? Uyabaleka umuntu ongenazo inyawo. uNkulunkulu kufanele si-understand yindaba uNkulunkulu kanti wathi asidala abantu ngomfanekiso wethu. Ngoba ulwandle akalidalanga ngomfanekiso wakhe, kodwa linezinyawo thina esingakwazi ukuyi-identify ukuthi ziyinyawo, ngoba uyena yedwa wazi nazi inyawo zolwandle. Thina usidale ngomfanekiso wethu, asisucabanga ukuthi zonke izinto ezofana nathi. Hayi asifa. Nolwandle luzobaleka. Unani wena lulwandle ukuthi ubaleke na? Lwabaleka nini? Ngesikhathi uMose ephakamisa induku ewelisa abantwana bakwa-Israyeli. Mawusuyibuka kahle lento, uNkulunkulu uyehla afuna ukulingana nathi ukuze si-understand. uNkulunkulu wayengalwenzi ulwandle vele lubaleke, abantu bese benga-understand. Ngoba uNkulunkulu ufuna udumo, uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Wathi Mose phakamisa le nduku, ulwandle luzovuleka. Alivulwanga induku ulwandle. Wayehlela kuthina ukuthi sibone ukuthi usebenze ngobani? ngoMose. uNkulunkulu uyazenzela nje into zakhe. Yabona ukuthi uNkulunkulu uhlakaniphile. Uyehla ufuna si-understand, ngoba ake nje njengoba ngiyilana nje mangavele ngiyamalane la ngithwale sengimlapha. Into yokuqala ezofika konke ukuthi abantu nomlingo kade ngiphambi kwethu vele yoma lapha. Kodwa manje uNkulunkulu uzokwenza ngendlela ukuthi thina sibe njani si-understand ukuthi uNkulunkulu akwenze mhlambe ngomuntu noma vele kusukuma omunye nje befundisa athi ngegama likaJesu ukuthi bande hamba ushumela ume ngapha bese nami ngidize ngiyekho. Akwenziwanga lo mfundisi. uNkulunkulu wehlile wafuna sim-understand. Ulwandle aliqoshwanga indlovu kaMose, ulwandle alihlethiswanga uMose, lwahlethiswa yena uqobo, kodwa wehla ebuNkulunkulwini bakhe wazongena kuMose ukuthi simbone ukuthi usebenze ngobani? Ngomuntu. uNkulunkulu asizeke ngoba yona inkinga esinayo emabandleni. Ashumayela umfundisi ajuluka aqede, sibuka umfundisi siphume simhlebe, kanti bengakhulumi yena bekhuluma uNkulunkulu ecasheni lomfundisi. Manje basihlezi lana noma ngavele ekhuluma izwi la singabaleka sethuka. Athi uyikhulumela manje. Kodwa uze singabaleki sethuke usebenzisa abani? Umuntu. Ngoba efuna ukwehla ehlele ezingeni lethu. Lithi-ke lelizwi, unani wena lulwandle ukubaleke, nawe iJordani ukubuyiselwe emuva. Verse 6. Nani izintaba ukuba nitshekule njengezinqama, nani maqhuma eninjengamawundlu na? Yantsonke inkinga. Intaba itshekula njengenqama. Ekolo usuku engiyalwesaba lolu suku, kodwa lobe lumnandi. Ngiyalwesaba lobe lumnandi. Iyaqala ke le nkinga. Ngiyalwesaba lolu suku lobe lumnandi ngizosho baba. Noma nje vele uyiqala uyenze nje lento nami ngilime. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane, ningixolele. Asiqhubekeke. Mahu 1:14 verse 5 and 7. Unani wena lulwandle ukubaleke, nawe Jordani ukubuyisela emuva. Nani izintaba ukuba nitshekule njengezinqama, nani maqhuma eninjengamawundlu na?
verse 7 uyathusa uthi thuthumela umhlaba ebusweni bukaJehova, ebusweni bukaNkulunkulu kaJakobe. Umhlaba uyathuthumela. Mawufunda iHubo 104 sengikhohle ukuthi uverse 1 lithi uthinta izintaba zithunqe sithi volcano. Awubheka umhlaba uthuthumele bese sithini ukuzamazama komhlaba. Yabona makune earthquake usuke ubhekisisile umhlaba uNkulunkulu wathuthumela. Ngesikhathi uthuthumela bese sithi thini earthquake kade kuzamazama umhlaba. That is the God we serve. Ayithinti intaba kuvele sithi intaba yomlilo kuvulekele imbobole kuphuma umlilo ivolcano kanti uyithintile lisho njalo izwi ufunde kuHubo 104 uma ngalapha ko 25-26 amavesi lisho njalo izwi lenkolo. So akayidali uNkulunkulu into efile, yonke into ayidalile iyathuthumela phambi kwakhe yamsaba. Yini thina singamsaba? Yini thina singayenzi intando yakhe? Athi verse 8 yena ophendula idwala libe yichili lamanzi, intsengetsha ibe ngumthombo wamanzi. Intsengetsha yelinye lamadwala astrong ngendlela emangalisayo. Makumbiwe ithuna nje bafike kwathola intsengetsha angeke bayithinte kudina liqalwa phansi kwenye indawo ethuna ngoba kudluleki kwintsengetsha. Kodwa uNkulunkulu yenza intsengetsha ibe ngumthombo wamanzi. uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngichaza njalo ukuthi uNkulunkulu akayidali into efile. Lezi zinto zonke ziyabubula, ziyakhala, zilangazelela ukwembulo kwabantwana bakaNkulunkulu ukuze nazo zikhulule ekubhujisweni. Isaiah 55 verse 12 isimemo sokusindiswa. Uthi uverse 12 niyaphuma ngokuthokoza niholwe ngokuthula, izintaba namagquma ziyaqhumuka ngokuhlabelela. Namhlanje ungayiqhenya ungafuna ukuhlabelela kodwa intaba namagquma ngosuku likaJehova ziyocula. Yabona ukuthi ayikho into efile. Ziyabhala ke lezi zinto bazalwane. Zihlezi phezulu kokuze kungengantando yakhe kodwa zibekwe umdali wazo. Bathi hlalani la nibhale nibuke yonke into eyenziwa umuntu. Kuthiwa ke izintaba namagquma kuyakuqhumuka ngokuhlabelela phambi kwenu, nemithi yonke yasendle yoshaya ihlombe. Nanto lelo bese ngeke ngathini imithi yoshaya ihlombe. Kodwa uma ubheka isihlahla sikho isandla sazi ukuthi ihlombe lishaywa ngezandla, kodwa imithi yoshaya ihlombe manje iqhamukile umdali wakhe. Uma ubheka amaHubo 96 verse 10 kuya 13 lithi ukudunyiswa kaNkulunkulu indalo yonke. Kodwa verse 10 thanini phakathi kwabezizwe uJehova uyinkosi. Akubhaliwe ngama-capital letters njengoJesu Kristu enkosi kwabaseFilipi chapter 2 verse 9 no verse 11. Lithi ke thanini phakathi kwezizwe uJehova uyinkosi. Izwe lihlala liqinile lingena kushukunyiswa ukuthi uJehova uyinkosi. Thina ke ukuthi uJesu senikezwe amandla sesithi uJesu Kristu uyinkosi. Mawuthi uJesu Kristu uyinkosi umndeni wakho uzohlala uqinile awunakushukunyiswa. Mawuthi uJesu Kristu uyinkosi inkinga obhekene nayo iyagudluka. Sinikeziwe leli gama likhe elinye liphezulu kwalo. Lona lodwa elibhalwe ngama-capital letters eBhayibhelini lonke uJesu Kristu uyinkosi. Uvule Philip chapter 2 verse 11 uyithola. Ngesikhathi ulibiza indumiso inkazimulo yakuNkulunkulu babo. Athi-ke uxolo, athi-ke uverse 10 izwe lihlala liqinile lingena kushukunyiswa, uthetha amacala ezizwe ngokuqotho. Athi uverse 11 malijabule izulu umhlaba uthokoza. Ngisho izulu leli esilibhekile isibhakabhaka siyaphila sifile malijabule, and isona sinenkinga ke isibhakabhaka ngoba sishintsha. Ilanga libe lisithele libheke kwezinye indawo, isibhakabhaka lokusikhona siyaloba sibhekile. Lithi umhlaba mawuthokoze mahlokomu ulwandle nokugcwala kwayo, mawename amasimu nakho konke uxolo nakho konke okukuwo. Lento ngeke ngayithi ngathi lo mbili utshalo uwena umiliso uNkulunkulu ungokaNkulunkulu. Kuthiwa amasimu mawename nakho konke okukuwo. Ngalelo langa umbila ngeke usho ukuthi ngatshalo uwena, yokusubhekana nomdali wawo usujabula uthokoza. Namhlanje umbila wakho nje asazi ukuthi ngesikhathi ugena uzotshala omunye
lo gedini ubhala amafayela angakanani ngawe. La mafayela azovulwa ngosuku lokugcina. Athi verse 13 ebusweni kaJehova ngokubuyeza yebo uyeza ukwahlulela umhlaba uyokwahlulela izwe ukulunga nezizwe ngokuthembeka kwakhe. Ivesi lika5 elikhuluma ngendalo edumisa uNkulunkulu mawubona 97 uverse 1 verse 7 kuya ku9 lithi uJehova uyinkosi umhlaba mawethabe zijabule iziqhingi eziningi ama-islands iziqhingi ziyajabula uma siqhamuka uNkulunkulu engabe ziyathokoza ngabantu abakhe kuzo lezi ziqhingi ngoba nazo ziyabhala. Verse 7 maliduma ulwandle nokugcwala kwalo izwe nabakhile ukulo. Thina-ke sihlezi la sihlezi eduze kolwandle awunosilana lula eduze ngalo ebusuku uma uvuka uphaphama noma uyothitha amanzi ukulizwe lihlokoma uduma uze uthi liyaduma ulwandle awulazi noma lithuthele noma selenzwa lento kuthiwa maliduma ulwandle ngokugcwala kwalo izwe nabakhile kulo noma liyajabula noma lwenzani. And lapha kwisambulo kuthiwa nolwandle lukhipha abafileyo abakulo lubalethe phambi kwesihlalo sokwahlulela ngoba bangagwinyeka babe kulona awushaka mgwinyi umuntu uthudli woshaka ayinoshaka uyaye etoilet usutoilet lo muntu wambeka yovusa ulwandle lothi kuphuma lona isikhathi sakhe sokwahlulela lesi. Indalo iyamlalela iyamthobela yini thina singamlaleli singamthobeli na? Athi verse 8 imifula verse 8 imifula mayishaya ihlombe nathi inkingi umfula ushaya ihlombe ziphi izandla emfuleni kodwa uNkulunkulu wethu uyisimanga. Imfula mayishaya ihlombe izintaba zihalalise kanye naye ebusweni bukaJehova ngokubuyeza ukwahlulela umhlaba uyokwahlulela izwe ngokulunga nezizwe ngokuqotho. Ivesi lika6 elichaza ukuthi indalo yonke iyaphila. Ngeke ngamcaphula Isaiah 40 verse 26 khuluma ngebandla lezulu phakamiselana amehlweni phezulu nibone ubani odale lezi zinto na nguye okhipha ibandla lazo ngezibalo. Makuthiwa ngezibalo ukhipha by number abize zonke ngamagama ngobuningi bamandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe ayisilani neyona. Ibandla lezulu bekusho ilanga inyanga nezinganyezi namafu ibandla lezulu. If ungalibona lihlangene lithule lithe uyazi ukuthi lihlukanaphi uhlangene ubani nobani ababize ngamagama ngoba uzashintsha enze if libe inqola yakho ufunde ku104 kodwa sikhonza omunye uNkulunkulu usathanda ukuthi uzibala amehlo bezalwane bekufanele umhlaba wonke umkhonzi wonke umhlaba kodwa siyahluleka uzomthathaphi uNkulunkulu ofana nalo ungamthathaphi ngempela esimkhonzeni bafuna usihambe ngobungcwele phambi kobuso bakhe. Indalo iyalithobela icebo likaNkulunkulu nakho okukhulu sikhuluma ngecebo. Indalo iyalithobela icebo likaNkulunkulu. Masibheka-ke siqedela baseRoma 8 verse 22 no-23 uthi ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kanye kunezinseka kuze kube manje. Izinseka zazikhulunywa nabantu besifazane banezinseka. Bakuhlukunyezwa ingane laphayana kuyasika kuye ngoba naye wazala. Kuthiwa namhlanje siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kanye kunezinseka. Ngamanye amagama indalo iphatheka kabuhlungu ngomuntu owenza isono phezu kwayo. Uthi kodwa usibanibani inadlale ngethuba. Yini angamesabi lo Nkulunkulu osidalileyo sonke. Inezinseka indalo. Bazalwane ngaze ichaza lethile. Kuthiwa-ke ngoba indalo yonke konke okudaliweyo kuyabubula kanye kunezinseka kuze kube manje. Akusikho lokho kuphela kepha nathi uqobo lwethu esinolibo lukamoya siyabubula phakathi kwethu silindele isimo sobuntwana ukukhululwa komzimba wethu. Nathi sinezinseka esinolibo likamoya siyabubula. Lento-ke iphendula lo mbuzo abanye babe nawo
athi mayethi yakhuleka vele akhala. Akukhali wena iy'nseka zikamoya ongcwele kuwe uyakhala. Kwesinye isikhathi ukhala ngobubi bakho, kwesinye isikhathi inyembezi zenjabulo. Izo lezi zinto othola kwesikhathi umuntu umile la uyashumela, kuvele kufika inyembezi. Akukhali mina, izinseka zalo phakathi kwami uyakhala. Mhlamba ke neme ngento ayibuke ebandleni. Sinathi siyakhala, siyabubula sinezinseka. Athi verse 18 mangihlehlele emuva. Okuthwala ukukhala ngoba kulindele ukukhululwa kwabantwana. Sikhululwe kulomzimba, siphume kulomzimba, because we are trapped in this body. Sivalelekile. Ngithi ke mina uNkulunkulu uyisimanga. Unabafowenu noma unodadewenu. Mawugula kakhulu kubi, yini ungake uthi dadewethu khona iyakhamba ufuna ngikhophele eJobheni ake sishintshane ngene emzimbeni wakho ukulalela phansi nawo. Awukwazi kodwa umoya, awukwazi kodwa ukuphume ngashilo yena. So siboshiwe kulomzimba. Indalo kuyabubula ilindi ukuthi sikhululwe kulomzimba. Ngoba kulomzimba oyibumba khona imfihlakalo esithola ku verse 18 kwaMaroma 8. Uthi ngokuba ngithi inhlupheko zesikhathi samanje ezinakulinganiswa nenkazimulo eyokwambulwa kuthini. Kuneglory ngaphakathi evalelekile. Le nkazimulo engeke ngakhuluma ngayo ukuthi abantu mabekubheka bakuhloniphe bakusaba. Ababoni ukuthi babona inkazimulo, babona wena kodwa bayamangala. Ngakho ke izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthini. Athi verse 26 ngokuba ngomoya nomoya uyasiza ebuthakathakeni bethu ngokuba sikwazi singaphela ngokufaneleyo kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokubula okungena kuphingisela. Thola umuntu uyakhuleka usefikelwa izinyembezi yakubula. Akububuli yena akubula umoya ongcwele. Uyamkhulumela kuNkulunkulu. Ngathi verse 27 kepha yena ohlola inhliziyo uNkulunkulu uyakwazi ukuqonda umoya ngokuba ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Umuntu weqele akaqedwa akupheli ngayo. Ngoba khona lenkazimulo engaphakathi. Khona lobungcwele okungaphakathi. Icebo likaNkulunkulu liphelelisiwe kuye ukuthi asilibone. Akaqedwa. Lapho sebethi kuphelile ngawe, icebo liyakuvusa. Lavusa uSamson. Sebethi amaFilisti aqedile amkhipha amehlo, bamgunda inwele. Kanti sizohluma inwele. Abazi ukuthi sihluma nalawo mandla. Ngithintile izolo. Ngathi wenze njani uSamson wathi umfana omncane? Woza, ngithintise ini insini. Inkinga esinayo thina befundisileyo. Asifuni ukuthola. Umfundisi mayeshayekile wenze njani? Funa befundisa abadumile. Ayekubona athi ngizovuma isono. Ngilalela umfazi womuntu. Kanti lo mfundisi isikhathi esiningi ngiyaxoxa ukusho lento. Isikhathi esiningi abafundisi abadumile sebephumile endleleni. Uyovuma isono umuntu oromo. Uyeke loyo phansi. Uyeke loyo mfana omncane. Athi uSamson mfana wami ngithintise insini. Waya komdala omhloniphayo kanti akasekho uNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angasipha ukuthobeka. Sikwazi ukubona abantu abanoNkulunkulu, hayi abantu abanegama. Ngoba igama lisebenza. Usebenza ukuthi uNkulunkulu ukhona endala. Kuba uSamson waya abantu abadala wathi ngithintiseni insini. Yazi umuntu omdala wayezothini? Bazotshela abaphathi bamaFilisti athi lo usenamandla ufuna ukusibulala. Uthi angimthintise insini. Ngoba unjani? Mdala. Kodwa umfana omncane wayengazi ukwenzakalani. Andingenzeka lo mfana wagcina ngenile ezulwini yena. Ngoba wasiza uSamson lenzeka icebo likaNkulunkulu lokubulala amaFilisti. Ithi izwi lenkosi wafa namaFilisti amaningi. Ngaphezulu wonke owabulala iminyaka yakhe ehamba emhlabeni. Walenza icebo likaNkulunkulu amehlo esengasele. Ngoba wazithoba waya kumfana omncane. Zithobe uye kulomuntu odelelekile ngoba uyena uNkulunkulu ozokukhulekela uphume enkingeni okuyona. Hayi ufuna abantu abanegama ngoba igama lisebenza.
Moya ongcwele uyasizwa esikhulumela ngoba sikwazi thina singakusho. Ngithi umuntu weceba akaqedwa akupheli ngaye lapho sebethi kuphelile ngaye icebo liyamvusa lavusa uSamson ngawa namhlanje uphinde uvuka uzihlambulule qhubeke phambili ngoba umuntu weceba akavinjwa lutho ayayikho into emayo phambi komuntu weceba. Ngiyacela ukuthi ngicela umfundisi uDladla asikhulekele sesifikile emaphethelweni ale nkonzo No.3 engeyesibili yosuku. Phakamisizwe njeke baba uzongena. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nasemini siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga babona amandla ukukhuluma kwakho phakathi kwethu. uNkulunkulu namandla ukhuluma ngecebo lakho ngempilo zethu. uNkulunkulu namandla siyakhuleka egameni likaJesu uthi baba siphi indlebe kamoya ukulalela uqaphela konke okukhulunywayo ukuze masisuka la sihambe siyokwenza njengoba kusufisa. Ukuze uNkulunkulu namandla siqhubeke baba senze intando yakho ngokubuyisela kosabantu bakho endaweni osubabisele. Baba ongcwele sithi sikhazimulise lokhu wenzele ubuhle begama lakho ngokusiza. Baba unamandla sigcwalise ngamandla kaMoya Ongcwele ngoba Sathane umelene kakhulu Nkosi ngokwenziwa Nkosi kwentando yakho. Umelene kakhulu necebo lakho uNkulunkulu Ongcwele oba sigcine Nkosi senza okuphambene Nkosi nami. Siyabonga uNkulunkulu namandla ngomgcotsho wakho baba umnikezile babona amandla lenkonzo. Siyacela Nkosi yaphakathi usiphe Nkosi inthobeko ngoba uNkulunkulu Ongcwele silalele ngalesikhathi uNkulunkulu namandla usibizile kule ndawo Nkosi osibizele kuyo. Baba siyabonga siyakudumisa sibabaza igama lakho nobuhle bakho Nkosi nothando sithanda ngalo. Qhubeka ke Nkosi enkonzweni sasele baba sisaqhubeka Nkosi ngokufunda baba sinikeza udumo sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Okay. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu nethuba sinikeze lona. Siguqilekela silalela umkhuleko. uNkulunkulu amcele abathandayo sikhuleka abaseRoma 10:9 usukume bakhuleke nami abaseRoma 10:9. Roma 10:9 ivesi engalinikwa uNkulunkulu lokuvuma uJesu. uJesu asimvumi ngoba singakholwa kodwa simvuma ngoba kufanele simvume sithi uJesu Kristu inkosi. Iselelesi ngichaze le ndaba sangene sezulwini uRoma 10:9. Kodwa ke oye wafunda iBhayibheli walithathisha waqeda uzongiphikisa athi yena enganabaseRoma babhalwe kamuva uPawulu iselelesi sasinoJesu esiphambanweni. Mawulalela kahle abaseRoma 10:9 uthi umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Iselelesi sesibili ngithi sesibili ngoba sokuqala lesi sathi umuntu uKristu yehle esiphambanweni usehlise nathi. Isesibili sathi khulumelane kanje ngoba lo akanasono thina sibethelwe ngelanga ngoba thina sonile. Sasisijikela kuJesu sathi Jesu asho ukuthi inkosi sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Ngamanye amagama sasivuma ukuthi uJesu inkosi. Lo esimvuma ngoRoma 10:9 bathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. Fanele simvume uJesu. Awumvume ngokuyisona. Awumvume ngokungcolile kodwa umvuma ngokuvula umnyango ukuthi uma engabuya manje athi ngizoba nawe eparadise. So abathandayo basukume sikhuleke mina ke ngalo nhlanhla ukuthi njalo abantu abangifonela usenama appointment angazi ngivuma kangaka uJesu ngesikhathi ngibavumisa. Kodwa nawe mawulithola ithuba noma yinini phakathi nosuku noma mawulala noma yinini uvume uJesu ngoRoma 10:9 yokusiza lo uhlale ungcwele phambi kaNkulunkulu.
ngathi mayibuya uJesu ethi ibandla ngasali. Ngiyacela sizoguqa nje sizokwenza simile ngoba nami ngizoma senzele nalabo abala ngoba enye indlela lena sizama ngayo ukuthi uNkulunkulu asisize ngoba uThixo kube endaweni omhlabeni wonke abantu ababukayo ngoba yizwi leli bayosizakala. Siyamkholwa uNkulunkulu ngelinye ilanga sokhonjiswe inkumbi zabantu uthela abantu balezulwini ngoba bavuma ukuthi uRoma 10:9 Nkosi mina ngibazi nje ngesikhathi uvumisa laba abantu ababe-50 or so endlini yenkonzo wakufaka ku-YouTube napa basale bavuma bengekho la. Indlela yokushumayela ivangeli nawe mfundisi wami uma unalo ithuba bashiswa abantu Roma 10:9 umqhele wakho bamkhulu ezulwini. Siphakamise izandla sikhuleke ngisho emva kwakho. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngemfundo, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi ukuze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Cela ukukhuleka-ke simile nje ngilalele. Baba, egameni likaJesu ophilayo nabo abantwana bakho, izinceku ney'ncekukazi zakho, basebenzi Nkosi abakusebenzelayo. Sizimisele Nkosi ukuthi icebo lakho wena othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ukwenze ngathi nangezimpilo zethu. Ingakho siza kuwe Nkosi, ushilo kuverse 10 kaRoma 10 wathi umuntu uvuma ngomlomo kube ngukusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Ngingasho ukuthi bebengasindisiwe kodwa ngiyacela uphinde ubasindise. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubaphe ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho ukuze mabenze umsebenzi wakho bawenze ngobungcwele. Ushilo kuJeremiah 48:10 wathi uqale kusiwe umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Nkosi ngiyacela basize bangayigodla inkemba eyizwi lakho, balidedele liwenze umsebenzi kube umqhele wabo wokulunga. Balungiseke Nkosi lo naloyo yamazi. Wenze amaHubo 1:3:5 othe usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Uyakwazi Nkosi abakulangazelela enhlizweni zabo manje basuthise. Ekugcineni kwabusise ngokuthi bangene ezulwini ngamasaka. Ekugcineni ubusisa amaphandle babeke kuwona. Balondoloze balonda abantu bezwe izinto abazikhulumayo ukuthi zivela kuwe bangene ezulwini. Siyabonga Nkosi nabefundisi abangekho la abazozwa ku-YouTube noma basilalele ku-WhatsApp. Ngiyabakhulekela abanye babo bebevele bethanda ukuza ngenkinga ezithize abaphumelelanga. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubasize nabo. Abanye bebevele bengathandi. Ngiyakhuleka ukuthi bambulelwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu ophilayo. Siyabakhulekela Nkosi. Yenza uJohane 6:44 uNkulunkulu wethu Jehova Sebawothi ithi indodana yakho uJesu akekho za kuyo engadonsiwe wena Baba. Badonse uyabazi Nkosi iningizimu ayibakhiphe kumalanga nentshonalanga nenyakatho. Bonke ababizwe ngegama lakho mabaphume Nkosi beze entandweni yakho, beze kule icebo lakho ngoba balotshiwe vele encwadini yokuphila kodwa balengele ekuthenini igama bacishwe. Siyabakhulekela Nkosi bazwele ubenzele umusa. Siyabonga nangalesi sikhathi sithi uJesu Kristu inkosi. Amen.